Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeza. Lami igama nguMfeza Ntuthu ngakuma lo bathi la sibona amagomede. Modwa lapho semusha kuleli khasi ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wey'ngane zakwethu kushube kakhulu laphana ke kudaba esike sabika ngalo udaba oluthinta iMaskandi FC. Kuzokhumbuleka ukuthi ke kunokukhuluma okukhona kulezi zinsuku nokuxabana okwabaculi babuyisana emuva ngezinto ezike zenzeke bekade bazifihlile ezenzeke ngenkathi kudlala iGerman to Soccer tournament eyayihlele ezona insizwa ezifana noKhuzani, uBig Zulu kanjalo noDumi eMgok Stadi ke laphana. Kuzokhumbuleka ukuthi ke kunodaba okuthela lathinta uSimomoza ukuthi ke kunomunye oza kwabo baye nabo laphana wagcina ke elale noSimomoza ke laphana ke. Ubese ebuza uSimomoza ekhasini kuFacebook wathi kulula nje abaveze lo mjida abathi ngampheqa lo mfazi agonyulwe ke. Cabanga ke umfazi womuntu ningabanaki bashiswa amaqiniso abaqambisa amanga ke laphana. Kuphela ngasikhathi singakanani wasiya Paul uMalahle wathi angisona isilima ngoba ke ngithule uqaphele ukuphapha boy. Bese ebuya uSimomoza ekhasini kuFacebook ezobhala kabanzi ke laphana mayelana naye uMalahle ukuthi ke ungomunye wabantu ewampeqela unkosikazi. Ubhala ukuthi Malahle umabani umfazi engakudlela yena gonyuluka ndoda ungalokhu ubhinqa ubibiyela. Uma umuntu ke edlela umfazi indaba enkulu kabi leyo, ihlazo futhi mina ngazi ukuthi umfazi mayephengile ichila indaba ingelela ngisho naye emndeni yombili. Kusho ukuthi ke leyo mndeni into encane nalesi sishiphe sokwazi insele angidla abafazi babantu mina niyalazi kodwa igama elithi umfazi lichazani lihlomekisana nophululu bakho ukwazi uzongisiza ke ndoda ugonyuluke bezwe abantu. Uma ke ngakudlela umfazi cha leyo ndaba bezodinga amadoda afana noThokozani Langa nothi osisi ukwazi insele. Kusho ukuthi fanele ngigeze umuzi wakaSibiya but mina ke ngagcina ungakabi nawo umfazi inkabe yami. Wena gonyuluka mhlawumbe ke ukhuluma ngalezi zintombi ezizithandela uMaskandi njengoba nami ke wakwangidlela intombi umthandeni SK egoli ejolisi kwakuthiwa uZZ eyayiphoyisa ndoda ngayivuma induku ngiyisoka yayixoxa futhi nesikhova bebehlukene ke hlekela nje kumnandi and ngayimtshelile ukuthi ijola nami wayipheqa kunjalo azange ngemzonde azange ngemlise yikho nje ngimtheke lana ke ngikhululeke leyo ntombi ngangiyiserious kabi ngayo sadla isikhova. Ngaza ukuthi ubhale kanjalo ke laphana ke yena laphana ke uSimomoza ngenkathi egonyuluka laphana esho enxenxe ke insizwa laphana uMalahle ukuthi ayigonyuluka ukuthi yebo yena muphi lo nkosikazi okuthiwa ke okanye umfazi okuthiwa yamdlela. Baningi abaculi bamaskandi abathi kuphumela obala kanjalo nabanye abaculi ukubala khona insizwa uBig Zulu umfokanene ke laphana. Kubhalile uBig Zulu ekhasini ukuthi cha bafethu ngicela ukuxolisa ukuxhamukela endabeni zomaskandi soka team ibhola into yomoya kuyenzeka ukuthi ke uphakama imoya egroundini ingaboni ingasolinye into ekhona. Nami ngaphambana namanye ama-players njengomfowethu uDumi eMgok Stadi kodwa ngoba kwakuyinto yebhola ngabe ngaxolisa impilo yaqhubeka kusuke kungeyona inzondo eqiniso. So bafethu ke ibe inhle kakhulu into ebenenzile ukubambisana kudlala kube mnandi ngane zakithi ayehla imoya sibuye sibambisane sibele groundini sidlale asingajabulisi izitha thina singabalandeli bomaskandi sikhona soleseka njengoba nani niseseka nje isikhathi esiningi mangabo yedwa wenu unento ayenzayo #Khuzani gazi wehla umoya lensizwa sicela ukunipha igame yobumbano hip hop versus Maskandi FC wathethi siyacela. Baningi wey'ngane zakwethu abaphawulile ngelovi kuli 45 minutes late half time change room makungabuyi second round kuzolimala abantu. Kuyahlupha nokufuna ukuba relevant ngoba ugcina usukhuluma nezinto ezingabheki ukuthi zizoba nomonakalo ongakanani bese kugcineni kuvela nawakho amahlazo. iGrootman Brazo uqobolayo ake limela manje khona lensizwa uMayogathi naye ethe ukuphawula cha bafethu nami ngomunye wayekhona e-changing room angibonanga lutho kwakwenzeki lapho ngaqala kubona le ntokazi yakampanzi uBingelela. Ngangibuke yena nje kuphela wasefaka isithombe naye
enomalahle kanjalo nenye insizwa laphana-ke bekhona e-changing room wey'ngane zakwethu. Zindala izindaba esenibekela namhlanje kwezisengezeni, mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula. Uyabona ukuthi sekunjani laphana kwigame kaMaskandi ukuthi kushuba ngempela, mhlampe kuhamba izofika lapho lento. Mangabe ubuka hlala comment section ngizwe lwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilaso ngiphuma kanjena uRian Thembisa, uyabuya futhi nezindaba ezilandelayo kuvideo elandelayo. Kwena uSubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.